Nakya iya akasinenge sibone baba ukuthi kuhamba kanjani dlala baba ayileyo akasinenge nje sibone Shono sishogemi utuze usisa kunganani lolukhambo uzayishana bani uzangu uzayishana bani uhlungalela uzayishana bani kwakwasabantwana sasayana unodumele sameno sholegele kamanyamale ngokaliba umlilo uthatheka mbona oshise sihlophe sisedlele kwakwashe semasebebeshane inkomo ekhala ejojaneni uzizwe zonke zilukila umuntu ngasophumalo ushaka ngesafu ushaka semashobeni utiyela abafazi banomgadi ushaka ubuza ngaba inkosi kanti lathengethezela khona uzulu kuyazagcezana abantwana abadala bosibalekela manyuswa okubangwani lutho kanyuswa kwakungabangwani lutho kanyuswa isithobo semanje abaphelela izinjovu ukuba zingalimali upheka ngebhisi enkulu ebipheka mhlozi amantombazi kodwa navuthwanga izulu lidume phezulu ekuqobokeni ngqongqoze uzidupheka amasheshana omabili umphendula indodana yesibili amaqonge esabili uyehlela nani bafokani bogamashe ningamhlabayatheshezinye ithesashezinye ithesashezinye yaphindeshezinye bayede
kakhulu i-tournament. Siyacela kubahleli bayo lo khulumayo uVukani walapha eBhambayi. Siyabonga ukubona ubhuti uDuduzani la ngaphakathi kwethu. Amandla okwesibili sicela ukubonga kubafowethu abenza security lapha ngaphakathi eDube Village. Kuyasithokozisa ukuthi sibe nomuntu naye okwazi ukuphatha inkampani ama-security, kube ukuthi sikhule naye. Muhambe niyofunda endaweni esingazazi, naye Dube Village uthola indawo yokufunda, uthola umsebenzi. Siyabonga babutiki, uNkulunkulu abe nani. Siyabonga nasegameni le-MK, siyabonga. Le ground lethu alikho right, anisilungisele iground.